ubaba uDlokovu umphathi walombono, unkosikazi wakhe, abantwana bonke bakhe uDlokovu, ubuholi bonke bentaba, ngihloniphe abefundisi abakhona ngokwezigaba zabo, ibandla likaJesu Kristu sanibonani. Siyanibingelela bazalwane. Ukuthula kwenkosi makuhlangane nani. Sicela uamen meningenankinga. Manje uamen wenu ngathi khona la nibambeke khona. Ngiyanikhulula ngegama likaJesu. Khululekani. Amen. Useceleni eduze nami ebheka njalo ukuhamba kwami nasekufeni angingenise ekhaya nomikatazo isekheleni kophumelela ngoJesu wami katazo nomikatazo sendele Swami usekeleni ekuzena benjalo ukuhamba kwami zongisiza Gimbone yena ke ngimbone yena othanda zohlala naye ngihlale naye bone yena ngimbone yena
We'll take it from where we left yesterday. We reading verses number 1, verses number 2, Acts chapter number 19, verses number 1 and verses number 2. While Apollos was in Corinth, Paul traveled through the entire region until he reached Ephesus, on the coast, where he found several believers. Verse 2. Did you receive the Holy Spirit when you believe? He asked them. No, they replied. We haven't even heard that there is the Holy Spirit. Funda mjisa. All petty pipe. Funda koa. Wathi Apollo esekorinte wafika uPaul eEfesu esenqamule esifundeni ezingenhla wafika abafundi abathile wathi kubo namamkela yini umoya oyingcwele mhlani khona kepha bathi kuye qha asikaze sizwe nokuzwa ukuthi ukhona umoya oyingcwele. Masthandazi baba wethu omuhle osezulwini osithandayo, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga ukuthi nathi ngomoya wakho oyingcwele khuluma kithi uzambule ukhazimulise uKristu Jesu. Amen. Sibuka lesihloko nje, ngeke ngithathe imizuzu emile, ungangithemba ngumuntu onesibindi sokubeka phansi mic. So mangithi isikhathi sincane ngizosithatha sincane ngempela, ungakhathazeki. Sibuka lo muba la sushiye khona uphezulu kwalombuzo ukuthi mhlana kholwayo namamkela yini umoya ongcwele. It's a question that Apostle Paul alibuze abazalwane. It's a relevant question to the believers. Mhlana kholwayo namamkela yini umoya ongcwele. Bese bephendula abazalwane bathi cha. Bese besho futhi ukuthi why bengamamkelanga, bathi ngoba asange sezwa ngaye. Mamphinde uPaul ufika abazalwane bayakhonza. Ekukhonzeni kwabo babuza lo mbuzo mhlana kholwayo namamkela yini umoya oyingcwele, bathi bona cha. Bese bethi sizathu ngoba sange sezwa ngayo. Khona enye inkonzo njalo mayifika kwakho ikubuza lo mbuzo naye, mabangqongqoza bakubuza ukuthi siwamamkela umoya oyingcwele, bese besho ukuthi ngesandla sikalokhuza. Ne right was on bami. Khona enye inkonzo uma befike nje bakubenge negcike bathi senamamkela yini, bese bethi ngesandla sikasibani bani. Is a question abasoke beyibuza, kodwa namhlanje ngifuna siyi-relevance the question. Umbuzo lo ubuzwa abakholwayo ukuthi mhlana kholwayo namamkela yini umoya ongcwele. Lo mbuzo ubuzwa uMapostle Paul because uJesu uma ehamba uJohn 14 wathi bafundi bakhe angishiyi nodwa, kodwa ngizofike ngicele uBaba athumele omunye umduduzi umoya ongcwele. Amazi uJesu uma ehamba uthi bafundi bakhe, I'm going to hand over the mission to the Holy Spirit, so that engiwenzile umoya ongcwele uzawuqhubeka kuwona.
ngicela ngenze nje ama-point abe mathathu. Elokuqala is that umoya ongcwele wabakholiweyo akuwona wesonto thizeni noma ekhona ubandla sithi awakamoya kodwa akusiyena owabo bodwa. The Holy Spirit is for those who believe. Ngicela nithi amen. Uma uJesu umvumile ukuthi uyinkosi nomsindisi, kuthiwa sekufanele sikutshele ngomoya oyingcwele uJesu ukusindisile. Sekufanele sikutshele ngomoya oyingcwele sithi yamukela umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele njengesethembiso uJesu asishiyile ukuthi njengoba ngihamba abafundi bami into ezokwenzeka, umoya oyingcwele will come upon you, the comforter, ngishiye nodwa. Umoya oyingcwele isethembiso samakholwa ayisesonto. Umoya oyingcwele isethembiso sekholwa ayisebandla. Wonke osekholiwe kukhona isethembiso sikamoya ongcwele. Mangiphinde uma sikhuluma ngomoya oyingcwele sikhulumi ngento yesonto thizeni, sikhuluma with the person othe uJesu mehamba wathi sala uqhubeka nokholiweyo. Awubazalwane bami, ngizophinda ukugcina umoya oyingcwele uthatha over to continue with the mission of Christ on earth. Ngoba uKristu usekhuphukile waya phezulu, wasethi umoya oyingcwele sala uqhubeka nokholiweyo. Akekho kunoma ubani ukunaloyo okholiweyo osekholiwe. NgokukaMpostoli Paul uthi encwadini yamaKorinte, anazi yini ukuthi imizimba yenu iyithempeli likamoya oyingcwele na, nokuthi uhlala kini. Ngamanye amazwi umoya oyingcwele awuzile esontweni, awuzile kwi-building, uze kulo kholiweyo. Awubazalwane bamisondelana, umoya oyingcwele akusinte ene location somfica lapha, une location eyodwa okholiweyo. Okholiweyo uJesu meke wafika empilweni yakho, you are consecrated, you are set apart to be a dwelling place of the Holy Spirit. Mangiphinde uJesu ukwamukela uJesu umenze inkosi nomsindisi kubese sekuhlukanisela ukuthi ube yithempeli lokuhlala kamoya oyingcwele. Ngamanye amazwi umoya oyingcwele akahlali nje emkhathini, uhlezi kulokholiweyo. Manje uma uJesu somkholiwe wamenza the Lord and the Savior, sekufanele udedele umoya oyingcwele ahlale. uJesu uthi isithembiso sikamoya oyingcwele ukuthi uma umoya kaNkulunkulu esefikile kuwe uzohlala. Ngifuna ngingasheshi ngidlule kuleli point until sonke we are clear. Akusiwona amandla anyakaza enkonzweni kodwa umuntu ohlezi kuwena. Akusishisa kwenkonzo kodwa umuntu ohlezi kuwena. When we are talking about the Holy Spirit, asikhulumi ngesithunywa. Khona isonto ekusonta kulona umfoko baba oyibishop kulona kwathiwa kunesithunywa sisuswa amanzi abanda ekseni mabeyobhabhadiswa. Uma unenkinga yokuthi into yakhe ayikhiki bakubhabhadise bese iyakhika. Umoya oyingcwele akakhikwa, is a person ohlezi kuwena, akadingi ichorus, akadingi ingoma, akadingi lutho, is a person. Umuke wakholwa wamukela lo muntu ekuthiwa umoya oyingcwele ahlale kuwe. This is the first step. Bazalwane bami, ngicela nizwe lento, angikusheshe ngidlula until we in the same side. Uthi uApostle Paul mhlana kholwa. Ngamanye amazwi mhlana amukela uJesu namenza the Lord and the Savior. Nabe senimamukela yini umoya oyingcwele. Ngoba uma usukholiwe, you then receive the Holy Spirit. Umamukele ahlale kuwena, you become a dwelling place, a tabernacle la ahlezi khona. Uma ezulwini bebuza ukuthi uphi umoya oyingcwele, abamkhombe ihlahleni, bakhombe ukholiweyo. Ngoba lo kholiweyo becomes a physical address for the dwelling of the Holy Spirit. Sihlezi naye sikhonza noma singakhonzi, sihlezi naye sise office noma sisenkonzweni. Manje ukholiwe, wamamukela, uhlezi kuwe. Bazalwane bami,
oh Nkosi yami ayikho into esiyinyakazisayo bese sithi uyena cha uhlezi kuthini. That's the first thing that I must make ibe clear ukuthi uhlezi kuwena. Sizakuya ngaye esekusebenzisa kodwa asiqale sim-establishe ehlezi kuwe so that impilo izoba lula. Mangi-edele contribution. Bathi abafunde isiGreek. Leli gama elithi umoya ingcwele malisuka esiGreekini kuthiwa iparakletos. Leli gama mabalitolika bathi uhelper, ucomforter, uadvocate, u-intercessor, u-counselor, u-strengthener, u-standby. Abazalwane mama ngiphinde kokugcina kuthiwa uma umoya kaNkulunkulu esihlezi kuwena unomsizi, unomduduzi, unommeli, unomnxuseli, unomeluleki, unoqinisayo, unohleze eceleni kwakho. Abazali intshumayelo izoba mfushane ngiyayizwa izoba mfushane ngiphinde kuthiwa ngamanye amazwi uma udinga usizo lula, uma udinga induduzo ila, uma udinga inxusa lila, uma udinga umaluleki ula, uma udinga oqinisayo ula, uma udinga ominawe ula. Umoya ingcwele uze ewusizo lohambo lokukholwa kwakho. Lendlela ayizubalula uzokrema amavesi kuphela. Ayizubalula mawuzokwazi intshumayelo zomsimanga kuphela. Ayizubalula mawuzokwazi iformat yenkonzo yakho kuphela. Khona usizo. Igama lalosizo umoya ongcwele. Kuthi lo osekholiwe anikezele lolu sizo. Ama yamazwi bathi abasezulwini sinesiqiniseko sokuthi ngelinye ilanga siyombona ngene emasangweni. Kodwa yini esingane isiqiniseko sayo ukuthi uyosurvive zonke izinto, uyonqoba zonke izinto, uyokhuphuka zonke intaba, uyothomba yonke imfuyo. Bese bethi asithembile yena, sithembe umsizi, sithembe umduduzi, sithembe umaluleki, sithembe umnxuseli, sithembe umqinisayo, sithembe ominayo. His name is the Holy Spirit. Amazulu amthembile umoya ingcwele ngempilo yakho. Sekusele kuwena umethembe ngalendlela abazalwane angiphinde kokugcina. Kuthiwa ezulwini they are interested in you reaching the final destiny. And balethe usizo izwi lenkosi as you know many other things. Kodwa bathi asilethe ozohlala la. Akhulume la. Oh Lord. Aqinise la ngaphakathi. Babuza labantu ukuthi lo uwele kanjani. Ngoba siyazi ukuthi esibongweni sakubo esigodini sangakubo akekho jomba la. Babuzana, how did you face that? Kanti wathi mayefika khona kwakhuluma umsisi. Zungesabi ngini awe. Sinosizwa. Wathi indlela inzima. Bonke behluleka beshiya phansi. Ukuqubuka umsizi ngaphakathi. Aqubuka induduzo athi lokuba mefa. Yiwonyathe. Lapho ngihamba beyakhe. Angibonali uJesu wami. Uzopolisa amaqeba. Ukhona umduduzo hlezi la. Sikhala inyama singabhalwa ebusweni. Sibhekana nezingxaki. Oh, bathi bayasibheka banento eshiwoyo ekubhekana nayo nobuso bakhe ihlangana. Wenze njani? Kolonye
esenhlizweni. Uma uhlangene noJesu ngiyacela hlangana nomoya oyingcwele. Uma uJesu uhlangane naye hlangana komasalana. Tenio oplesta Tuzenia bakato Shonia atepe Shangan Nusepanyo kapa Shangana Omoendwe La mahosinia apalosokopo Mengo zikepa Zakata papa Tenio selelia Tamando bandondo sha Hlangana nomnikazi wenkonzo, hlangana nowazi bonke, hlangana nohlolisiso ukuthule la etaphani yathele yini namasuli atapha nozeletha kha. Izobanzima lendlela uma uhambe ngekho uyawuhluleka. Bathi umoya ingcwele stand by into ehlala ixuthele ukuthi makucisha izinto ngiyongena kuba ngathi azange zacisha. Ngesikhathi se-load shedding khona ama-generator abethiwa ama-standby ama-ofisini amakhulu kuthi nje makuhamba ugesi ungakaqedi ukuthi wahamba ugesi ube usukhanya, ungakaqedi usathi ukuthi hawu wahamba ube usukhanya. I-standby sileni ukuthi kuwacisha kwakhanya. Kuthiwa umoya oyingcwele is our standby. Uma imali ichafa he takes over. Uma medical aid ihluleka he takes over. Uma bangani behlehla he takes over. Uma isibongo singasebenzeli ustand by. Ustand by. Ngeke ngife kalula khona ustand by. Ngeke ngiduke kalula khona ustand by. Usoyihamba lendlela ngoba khona esibuza kuyena, ulesibuza kuyena ulangaphakathi lizani ngoba ngihlethile khona esibuza kuyena, khona wazi uhambo. Mhlana kholwayo namamkela yini moya oyingcwele. Mhlana kholwayo namamkela yini, mhlana kholwayo. Hamba sana ngoba ngiqedile unjalo unjalo. Kholwayo namamkela yini, hlana kholwayo, hlana kholwayo. Sime sonke ngenyawo, hano nanoshiya
Siyathandaza sonke lapha esikhona. Unjalo. Nawe nawukhona shona unjalo. Unjalo. Sikamandaya unjalo awuphila wena unjalo Angesithandaze sonke sihlobome kule ndawo siyabonga kunaya silamande hinando sikamandaya ilakho namahande sikhande ungwele uNkulunkulu wethu phakeme nasebini uyababazeka kakhulu wena wedwa akekho onjengawe akekho nongafaniswa nawe siyabonga uthatha umngcwele nomkhazimulayo uNkulunkulu uyise uNkulunkulu ndodana uNkulunkulu moya ongcwele baba siyabonga sivula inhliziyo yethu emsitamamini moya kaNkulunkulu siyabamkela sibhabhathise sikwilise kuwe sifihle kuwe wena ungustandby wena ulusizo lwethu wena umduduzi wethu wena uhamba nebandla lakho wena phayo amandla oyethileyo sikhona kule ntaba evutha umlilo sikhona kule ntaba yaseSiyoni moya ongcwele kaNkulunkulu yembathi ibandla lakho ngena phakathi kwethu hlala kithi uNkulunkulu wethu ongcwele siyakwamukela emini kunaya siyakwamukela emini libatho siyakwamukela emini zile khona siyakwamukela emini awubangcwele ukhona nawe la ukhona nje vula inhliziyo yakho vula umlomo wakho uthi moya ongcwele moya kaNkulunkulu haleluya unamasenikana sekonia nosilihanda inamakuna mandana selena sikamaya kulimahanda dededese ikutamasikanda elana nasikomokote zekamanda nasikulabaya kanese kementola handa likayima kamashina mando ulikana nosikania haya handeke mahanda labaya ulilele kanano shandaya ihandoto sakapa kuna mahande ketele besia khoneba kana mashandaya makube baba njengomlilo ofanele emathanjeni ethu ohlala kithi nathi sihlale kuye ungavumi isithule egameni likaJesu thatha indawo yakho moya kaNkulunkulu Thank you, Jesus. Mshayele izandla kakhulu uJesu.